manene. Belingeve sithe simuva in sonke la namhlanje. Sasisho njalo. Le ndawo inukisa kwendoda. Yazi nginuka umjuluko la, even ibathroom. Maybe Steve yazi. uSteve udokotela. Ndelo umjuluko unuka la, umjuluko wendoda esebenza kanzima. Yazi umjuluko wepoverty lenguzwa la. What? Wazi kanganga emjuluko yamadoda. Yini? I-lifestyle yakhe igidagida around amadoda. Excuse me? Sinenkinga yazi la. Kunama bedroom ayi2. Sizokwenza kanjani? Well, by default kushuthi mina sizoshare room noMavara. Anginankinga mina lokho, anginankinga. Kodwa ke ngifuna wazi ukuthi mina mangilala, ngilala ngiyinqunu. And imbhede la kulezi indlu le amasingile. So kukwena ke. Huh? Well, I guess shuthi ngizolala noLebo. No, nami ngilala nginqunu. Guys, why kushuthi ningavele nishare room nobabili ngoba nilala ngendlela efanayo? What? No. Hoyibo. Mina ngizolala kuleli room la. Well, I guess mina ngizolala phezulu. Wena ngizolala la kusofa. Mavara, siyafika sonke lana. Wazi kanjani ukuthi ama-room lana ashaya ngama-single bed? Hayi boy, ngangafunda kwi-contract. Abantu bayafunda. Lo, ubehlala la, but I can't prove it. Hey, Mathanga nje mnganami. Izolo ngiwina 3000. Yabona namhlanje ngiyayijuba. Ngifuna ukuwina 7000. Mina ngithi thatha noma u2000 ukhokhele uGedevu ukuze bezothi ukuyeka kancane Mavara. Hayi ngeke. Uyabona Mathanga nje mnganami. Uma ngibhecha ngo3000, lokho kuzongibeka emathubeni amaningi ukuthi ngiwine bani u7000. Ngona mangiwina ke lo 7000 bese ngithatha uhalf ngikhokhela uGedevu. Ngalo munye uhalf bese sithenga ingubo zokugqoka mina nami mnganami. Ngifuna sisonke sibe bahle boy. Well, leyo kuswenka ingenzeka. Kodwa leyo ukuthi nibe bahle, ngeke sekulate manje. Usho sekulate mfana kethu. Impela, ikakhulukazi kulo. Hayi, sekulate kakhulu kulo. Mavara. Sengishaya o5 wethu neNick. I won't take 5 wethu kodwa mfowethu. Uyazi now sasuntshontshe ku-ultramel yompedi. Engathi ungadliwe empejweni. Man, kuthiwa isembejweni noma isembejeni. Hayi. Anginazi isiqiniseko yazi. Abathube ngibuka bangisaba. Abangiqene. Angithi bengiqhamuka ngabe uvela abahleke bovela abagwaje. Abangiqene. Abangisabe. Eyo Mavara, wena lo ngaphansi kwetafula. Ufunani ekhaya ngalesikhathi? Hafa nje ngizobuya late njengoba ngestrike samatekisi. Basitholele istaff car emsebenzini. Man, what you doing ngaphansi kwetafula my G? Ngiyaqhuma lana man. Hey mina bengithi ngizobuya late ke man. Hey. Mavara mfethu, awukwazi ukugqumela la edlela khona. Why ungagquma etoilet or ekamereni lakho? Ikamera lalinomata phansi. I-toilet encane angineli kahle. Well, I guess should lose weight ke mesogqumela etoilet. Uthi nakanjani boti? Uthi yabona fana ukube angikhonquni la. Ngabe ngiphuma ngeqinya manje yazi. Mavara, unqunu la edlela khona. Yes sis, ngiphinde ngadla ama sausage kulendlu.
Oy bangisa. Oy bangqele. Mavara, uwena lo ngaphansi kwetafula? Mavara ukwazi ukugqumela ekhishini bhuti. Nawo ukwazi ukuletha ingane yakhe inemsini kababa. Oh, hayi qhuma Mavara, qhuma bhuti. Asambe esekamereni. Awu, hey bu. La ekhaya niqumele ngaphansi kwamatafula. Wengane ingakuthusi letenze kana. Uhlala nanda wena. Hey boss, asamba ungazungonelele arrangement please. Ngihambele phambili. Oh. Akazuhlala la forever. Uzohlala nje okwesikhashana while esasaba ukuya ekhaya since bekunalamadoda amfunayo. Indlela enikhuluma ngayo kuzwakala engazuthi senivumelene, ngingatshelwanga mina. Impela besesivumelene sithina sinomavara. No, you can't make decisions without informing me. I'm a shareholder too. Well, our aggregated equity preponderance marginalizes your influence, reducing your role to that of a dormant stakeholder. Mavara futhi asikhuluma isiZulu, singamaZulu la. Hawu, uwena oqala isingisi. Yini sesekuxaka? Okay, ngoba sikuxaka wena, utheni uMavara? Well, in summary, uthi thina sibabili, wena uwedwa, sithosina siyawina. Mavara, ngabe lokho okushilo? No, I must respectfully clarify that my previous assertion was not accurately conveyed, as my previous assertion was specifically referencing proportional allocations of percentages among us. Uqale ngono, okusho ukuthi uyaphika. Nawe awazi baqwe. Well, I didn't say I will verbatim. Angishongo ukuthi ngizosho yonke into ayishoyo. Ngithe in summary. Noma awazi in summary. In summary ngithi uyazi ukuthi akulona igama elilodwa. Ukuthi uyitshela ukuthi uhlakaniphile kunami, ngizothi asivezelane izitifiketi zami matric manje. Hey, webantu benkosi nesicefe. Ngiyahlala la noma ngihlala. You shall remain. However, I implore you to temper your demeanor when interacting with us. Webhuti, awukahle kancane nesingisi sama interview. Asingijami. Hey, ubuthi uzama ukuchama ngabi. Yewazongidakela. Hey guys. Nenzani? Niyadla? Yeah, siyadla. Why senidla ndawonye manje? What do you mean? Sihlala ndawonye, sithatha ilunch ngesikhathi esifanayo ngephutha. Kanti ke vele masidle sidlela ngala. Awu. Nathi sisebenza ndawonye, futhi sabandawonye, kodwa sikaze sidle ndawonye. Man, unomona ngokuthi ngidla no King, hayi nawe. No, hayibo, ngiyayisholo nje hawu, amancoko. Sami isikhathi sesiphelile selana. Hayi, nami sesiphelile isikhathi sami. Ningajoli ke njalo guys, sabandawonye. I knew it. Lalela welebo, ngimdala mina. Ngivumelekile ukujola. Angisho ukuthi ngizojola no King Fan, kodwa ngivumelekile. And angeke ukwazi ukujola nofuna nani. Sumndeni. Apples, angizama ukuba overprotective lana. I'm trying to protect you. Angifuni ukuthi uphinde the same mistakes engawenza nami. Manake, mawuthi uprotective kuyena uzama ukumvikela kuma mistakes owake wawenza. Ingabe lokho kusho ukuthi wakwajola nobhuti wakho? No! What? Wena bungavuthe ilunch yakhe isiphelile? Hello. Yebo ke Mbunjo. So uthini ke?
Akuzofanele mina ngizoyibonela wona eduze lo muntu. Ithombe zona zomuzi ohlala kuwona ziyathembisa. Bengisacela umnotho ukuthi azongivakashela ke noma usuku olulodwa ke. Hayi-ke ngisazoyicabanga le. Le ndoda le Bathulele abantu. Right. Hey, mnewethu, ushani? Ngiyaphila mpojane kaMpantu njalo wena bhuti. Ungaphandle kwamahlala khona konke kuhle. Awuzwe. Lalela umafana. Le ndaba yami yokopeka ngophondo lwenkomo. Bengathi ngicikele umuntu. Ngakho ke nawe ungayidlulisele kumuntu. Okay. Hayi kuzoba njalo bhuti, kuzoba njalo. Man. Umpojana wenkomo wenze njani? Wagwaza eceleni kwesinqa noma kwenzakala kanjani? Oqala la ngilokhuza nakho nangqo kwi-original hole. Okwesibili la ngilokhuza neceleni. Hectic stuff, ne? Uyabona nje wena ungazi ufunga ukuthi nginezimbobo embili. Uyafuna ukubona? No, right. Hayi, akunankinga. Asambe uyokhombisa. Mina bhuti nginayo inkinga. Ngi-right. Uyabona nje umkami uthi zifana nse lezi imbobo. Ungafunga ukuthi ngazalwa nazo. Are you sure awufuna ukubona? Bhuti kanti yini kwenze njani? Wangicina ngomdidi kusengathi kwenze njani? Hayi ngoba ngikucina. Phela wena usufana nomfowethu. Mafana, ngiyaphinda futhi. Le ndaba le ayiphele phakathi kwethu. Romatha. Le ndaba le yambhojana yakopeka ngophondo lenkomo. Ngisacela ungayitsheli umuntu bhuti. Hayi. Mafara mfowethu. Awukwazi ukungixoxela indaba ezinama terms and conditions. Bese ama terms and conditions ongitshela wona late. Hayi bafika kunomuntu songixoxele le ndaba. The half-butt brother. Hey, ngeze ukuthi unomfowenu kulezo zokugotsha. Bebangaka abantu mfowethu. Bebangaka abantu mfowethu. Ungakhetha uxoxela lona. Atrame. Yabona le ndaba le yokugotshwa kwaMbojwana. Please, ungayithivu. Yes. Ngichelile ngathi ngizowina. 7,000. Wese, awuthi ngoyikhipha le mali bakaze bayidle. Hey, uphathi drink lapha. Lesimali bhuti. Ore mhlambe ungathanda ngitshela uMbojane ngale yandaba. Angazi kukwena. Hey, uyizwile leyo nto? Angizanga lutho. Ngeke. Khonto ekhona la. Eyo, yebo, right. kanti nina yini senspend isikhathi together? Yo. Hayi lebo. Anikwazi ukujola nina nobabili. Kufanele ukuthi somndeni. Asijoli. Even if besijola mina ngiyibona inkinga. Phela siwona umndeni noKing Fan. Somndeni in a way. Obatshela ngedlozi Vusmuzi. Ngithini manje ngadlozi? Ntakade ubuyisho ukuthi sihlala ndawonye idlozi and stuff lokho nje kade ukutsho. Phoda phela musu ukuthi angibatshele ngedlozi engazi ukuthi manje mina ngumngani wedlozi noma ngifundisa ngedlozi ngiyisangoma. Nina nobabili anikwazi ukujola. Sihlala ndawonye.
siyafana nomndeni. Asijoli. But for argument's sake, uLebo noApples bawumndeni. Mina uwena uLebo siwumndeni. Mina noApples asiyilutho. Hawu uyamfuna. Apples, kusasa nje lokusa uyahamba ubuyele emumva kubaba wakho. Khona indoda yami nganami izobuya izongilimaza. Hayi cha. Impela ukuxosha umntwana ngazi ukuthi uthatha ngamawa nake lapho. Hayi webhuti. Awuzungitshela mina ngoApples. Awuhlangani wena noApples. Uyangizwa? Hawu. Siwumndeni. Kodwa mase kuza ngakApples akahlangene naye. Uzizwa kanjani ngalesigameko ndoda yedlozi? Sanibonani guys. Ay awuthi ngihambe ngaze kuthiwa ngijola nani. Nami athi ngihambe ngingazi kuthiwe ngijola nawe. Hey, Mavara. Usongikhokelile kodwa uGedeve imali yakhe. Ngilinda ukuyakuyena uDemet. Mavara, awulayishisa 224 phambi kwakho phela mfethu. Awungeke ukubona lokho futhi. Sivuka ngo3 thina. Angeke ngilayishise mina umuntu olayilanga leselingene ezinqeni phambi kwami. Ngeke. Akavuka mefuna ukulayisha eni. Hello bud. Okay, mana lapho ngiyeza. Yabona Mavara bongayilayishisa 224 phambi kwakho. Ngizomtshela umbhojana ngaliyanto. Anginandaba bhuti. Into engishoyo akho umuntu olayisha phambi kwami. Kulungile ngiyamtshela umbhojana ke. Uyotshela ukuthini? Hey, uMavara usitshelile ukuthi wakotshwa ngophondo lenkomo. Xa wona ngizawukhe sitolo. Mana mbojane man. Ungazama ukuyolwa noMavara. Angeke khambe kahle. For wena of course. Ngoba nesibam. Ngiyawazi ngithona la ntela. Awuvumeli ukudubula la nto. Special mawusebenza la, awuvumeli ukudubula. No, uzoginqa. Akinqa mina. Eshuda umazi ubhojana kapande wena. Hey, awungazi wena. Afuna ngasikhe suka la. Mbojane. U4000 lo. Ngikhokhela lezi inyanga ezintathu ebengiyikweleta plus nalenyanga esikuyona. Okusho ukuthi ngi-free okwamanje. Hamba kuyotshela urank manager ukuthi angikukopanga. Ngikhathele manje ukuhamba ngama-Uber. Hayi. Kodwa nawe mfethu, uyabona manje uyakufaka la mashethi akhe nezikete ezandleni. Hlaba abantu bangakholwa ukuthi awunkopanga impela. Mavara. Ngiyakukhuza. Awufuni ngikusakaze. Usakaze bani webhuti? Webhuti angenikweleti phela manje. Uma ungithinta manje ngenzeka noma yini? Ungenzeka noma yini okukunuka yini? Hey wena. Hamba uyotshela urank manager ukuthi angikukopanga manje. Awume ngaleyo nto. Bo. Ngikubamba ngaphansi kwezikete. Awufile ngathi ngiyaharasa nje bangithi. Hey wena, fuseka manje. Hey. Anginikweleti futhi. Awukwazi kwenza noma yini ngoba uthembe amandla oGedeve. Wes? Usekhamba la. Hey. Ngizokubamba makuphela inyanga. Nama kuphela inyanga ngizobe nginayo imali. Okay, sobona. Sobona. Namanje usafuna ukuya kuMavara? Hayi, akusenani. Asibuyele emuva. Angikhulumanga kahle. Nangendlela ebengiyiphethe ngayo ibiyimbi.
Ngakho-ke ngiphathe iPeter for ukuxolisa. Ngaphambi kokuba siphendule ngisacela sihlangane siyithimba sikhulume. iPizza siyayamukela siyithimba. Kodwa ke sicela neperformance. Hawu guys ini. If ungaculi isizodla lePizza siqede singakuxoleli. Okay ke yiphike ingoma. Cula Soul Brothers. Ungiphoxile kodwa uyishintshe kube wena ophoxe thina. Ke ngifana? Come on, you can do this, Sisi. Wow, actor Sarafina. Wephoza kancane. Wenza njani uyacula ntombi noma? Yeah. Ngizocula. Bengingazimisele ukuxabana nani ngemisebenzi yami. Bengingazimisele